Murubanji. Ini nanzoti tirpino. Ake sishayele umoya ingcwele ngomsebenzi uNkulunkulu asebenzile ngoMahlaba nje. And ngiyibuka mina iphuthuma lento yokuba amakhaya akhiwe. Ngoba indlela abhidlika ngayo I-rate is too much. And the problem esiyibona eminyango bengicela ukuthi singamblame ugovernment. Le problem esiyibona eminyango asikhiye imoto zethu asikwazi ukuhamba kahle yonke into ngisho nabadayisa ngomzimba isource yakho konke lokho sikubona kuyinkinga lapha phandle ukufa kwamakhaya. Usathana akafuthuzeli manje izinto uyastrategize. Anganoma niyabona yini abasebenzele ebhawodi bayabona manje ukuthi obani abathola ingane kakhulu phakathi kwama single parents nabantu abashadile. I-statistics manje siyashintsha. Laba basemshadweni bayancipha lapha emakliniki. Laba bangashadile ibona abaningi. Uyayazi usathanda ayenzayo. Bengilalela ama-series ama-cassette bekhuluma ngokungena kokusebenza kuma-families ubaba aphuma usebenza ayendaweni ekude mhlawumbe abuye emva kwesonto noma abuye emva kwenyanga noma abuye emva kwenyanga ezo-6 kuqale umthelela o-negative ekwakhiweni komndeni. Abantwana baqala ukuba fatherless uba bephila. Si nje as from the 70s 60s 70s baqalele nomama baba ngabantu abasebenzayo uthola ukuthi ingane manje they are parentless zisala noneni. Ubaba bahamba nomama ekseni ingane ezigezwa uneni ababuye bekhathele bayilalele bafike mhlawumbe ingane seyilele ngoba basebenza ama overtime sometimes. Kube nomthelela o negative lokho. Engicabanga ukuthi kubalekile angisho ukuthi kurong ukusebenza kwabantu bonke kodwa kubalekile ukuthi umzali nomzali abe neschedule esi-strict noma ngabe wenza 15 minutes a day nabantwana bakho masukuhlanganisa a week and a month it means something. But usifumanisa ukuthi i-babysitter yethu manje sikwama-TV. I-communication phakathi kwabantu bomndeni ayisekho ithathwe u-TV. And ziningi izinto ezithatha ingqondo zabantwana abanye badlala ama-games ngeselula and umzali akasalibona edlalayo and umntwana usondela kumzali ngesikhathi se-maternity. Emveni kwe-maternity lo mntwana uthathwa uneni umthumele crash esikoleni university emsebenzini emshadweni. Kunezinhlelo ekufuneke zimiswe ngabazali njenge-order nje umuntu okhulene phansi kwe-father figure uvama ubaba othi angifuni ingane unkosikazi angifuni ingane kushaya u6 singabuyile zibe luvanze eminyango. Ubaba njengenhloko yekhaya ukhipha ama-orders. Umama is there to enforce them. So it's a structure le ekufuneke ithiwe review ivuselelwe ngoba imiso uNkulunkulu it is the first institution ingakafiki nalento okubuswa kwezwe politically kulingakafiki nebandla kungakabi khona esizwe uzubheke ukuthi ubaluleke kangakanani umndeni buka ngoba bonke labantu abaziwayo nabakhulu nje name them nje baphuma
phansi kwe-umbrella yomndeni. Ningilalele nonke? Yeah. Usathane uyayazi into ayenzayo uma ngabe eshaya umndeni. That is why society enenkinga. Ingane zethu, they are unruly. Zihamba nayo leyo nto ziyofika nayo emshadweni. Ziyinkinga ngisho ukuthisha, mayithi uthisha, hayi akwenza ukuthi imangali ingane ukuthi ubani ke yena ozokhuza mina ngoba ngikhuzwa mina ekhaya. And uma ubheka ngisho ezithombeni, izithombe ezilenga odongweni lezingane zethu, kulenga izithombe zo 50 Cent. He is trying to tell you ukuthi my role model is not you, my father. 50 Cent, animazini 50 Cent. Animaz? Animaz? Yabona? He is hero. Hero yakhe uSuperman, not father. Lezi ithombe ezilenga odongweni lapho kulala khona izingane zakho ngama role models. Uzama ukutshela wena mzali ukuthi wena awunandawo kimi. Have you noticed ukuthi esizweni esimhlophe abazali esikhathini esiningi mase bebadala baphelela old age home? Why? Because nabo azange babe nasisikhathi esanele nezingane zabo. Ingane nje ayisondeli ka umlungu angazi uyayikhuthaza lento ukuthi ingane ingasondeli. Ngoba ngisho izala nje usengena kusiza ukuba kuthiwa ikhulelwe eceleni ngabo inendawo la ikhulelwa khona. Yabona mhlawumbe khona incubator nje afake isidi kuphela. Ngoba ithi izalo nje bayifake epremini. Ithi izalo nje ibe nombhedo omncane wayo. Kufanele nje ithi kuhlehla. Manje nazo mase zindala mase bebadala zibashiya lapha old age home. Sibhizi nonkosikazi kodwa we make it a point ukuthi istructure sezwi kaNkulunkulu umdala umshado. Iplan uma sakha leli khaya elingumkhumbi silakha njengokwe pattern, njengokwe ndlela uNkulunkulu asho ngayo. Nokwakha imaterial yokwakha kufanele siqiniseke uma kufuneka uthando kufanele siqiniseke siyalifaka uthando asifake okwethu. Uma izo survive lento esiyakhayo ngoba zikhonto ezoyitesta ukuthi yakhe ngengqondo yomuntu noma yakhe ngengqondo kaNkulunkulu. Abazokhumbula abasebenza efactory kunendawo lapho imaterial before iphume ke manje iphumele kwipublic ibe imaterial ezosetshenziswa ama consumers idlula khona la itestwa khona kutestwe equality uma ingaphansi ibizwa ngokuthiwa i-reject. So imningi imishado ukuthi makufika ama test ingaphumeleli ibisithola igama elithi reject. Ubonke laba badlala izindlu laba bekho serious bazakhela nje umjondolo into engeke ikwazi ukumelana nama seasons nama storms. I-foundation ishalo yalendlu ukuwa kwayo kukhulu kodwa easy ukuthola ukuthi kwesisikhathi zindleko kwakhiwa lo mshado kodwa i-foundation ayikho. So you waste yonke le uthola ukuthi abanye bashada ngendleko ingubo kokwe ka 10,000 iring ka 6,000 nekhekhe elikhulu elide engaka yabo nempelesi ezu9 mayeswa nje yabo ne-honeymoon yale eCape Town uthola after 3 months awusekho lo mshado ngoba abaza abantu ukuthi umshado awenziwa izinto eninazo. Kunabantu abahleli ngokuthula bengenalutho behlala emjondolo bese kuthi abantu abahlala emhlanga bangabi nakho ukuthula ibe iroom yabo neroom ine TV yakhona kube isikhokho esincane esine TV. Have you noticed ukuthi abantu aba sophisticated yabona aba learned nenkinga zabo zinjalo zikhuluma isingisi zifuze bona sophisticated nazo.
niyayizwa lento engishoyo. Now usathane umele 80% wemishado echithekayo ngiyayiconnecta kulento yokuthi abantu banamhlanje they cannot control their emotions. Abantu banamhlanje they are emotional. They cannot control their temper. Izinto ezingama benefit esiyithola emhlabeni zinjengesandla zinendawo embi nenhle. Into evela ezulwini phela enhle right round. Into evela esithola la emhlabeni inobuhle nobubi. Yebo njengengane yakho nje mayofunda lapha ku multiracial school. Kuhle lokuzothola imfundo ethe kodwa kunendawo embi futhi. Ngoba iadopter nama cultures nama values angekho la ekhaya. And ke sinalo tendency yabantu thina abantu abamnyama anoma kezwe background yini ukuthi siye saba ngabantu abane inferiority complex senziwa ukuthi sibe njalo. So kulula kithi ukuthi sibone ukuthi okwabanye kungcono kunokwethu. Abakuthathe bona okwethu kodwa siyakuthatha okwabo. Noma kubheda kangakanani. Ngiyayibona lento. Yeah. So ikhaya iyona impande yokuphila kwesizwe. Akulona ibandla ikhaya. Ngoba ibandla liqala ekhaya. Uma ubheka umuntu mhlawumbe ofundayo nje nangamasiko nangenhlalo yabantu ngekhathi zakudala ngifuna sibambe lento ngesikhathi zakudala ikhaya lalikho konke. Ikhaya umntwana wayekhula spiritual ngoba ayengekho amasonto kodwa wayekhuliswa spiritual atshelwe ngumvelinqangi ahloniphe kusho ukuthi ngalezo ikhathi ke kwakusakhulunywa kakhulu ngabantu abangasekho kuthiwa abahloniphe ngoba ibona abamkhulumela kumvelinqangi. Number 2 akhuliswe ngokwengqondo ngoba izikole zazingekho. Afundiswe ukuphila njengentombazane nanjengomfana. Akhuliswe physically. Ikhaya lalikuphatha konke lali religious center li educational center likubheka bonke ubuthathu bomntwana ukuthi ukhula ngokubhalansa. You know? Engingacabanga ukuthi sekushintshile lokho. Uyabona nje ngabantwana bakho ukuze bakhule spiritually akufuneka udepende 100% ku Sunday school teacher. The first teacher okufuneka afundise izingane umzali. Ukuba kuthiwa siyazenzela ngisho isidlo senkosi befanele sisiqhube emakhaya. Indaba iqala ekhaya. Singahlangana nendaba enkonzweni. Yayibona lonto. Ukuziphatha kufundiswe ekhaya. Uthisha akezo yenza lutho ingane engafundiswanga ekhaya. Sengisho ukuthi isimilo. Yayibona lonto. So ikhaya iyona center ngifuna ukutshela lento engiyiyo mina. I owe lento engiyiyo indlela engikhuliswe ngayo ekhaya. Yafakwa lento yangena. Babethu noma behamba abazali bethu behamba beshumayela bahambe nathi bangasishiyi. Uma beshintshwa ehamba nathi ukuze u6 years oqala ubalulekile enganeni eyinkosi yami. Ngoba isuke ithatha izimpande eziyaphansi. U6 years wesibili isuke isiqhuma isiyaphezulu. U6 years wesithathu sesiqala ukuthela. Isingathola abantwana mayithi 13 nje isingathola abantwana. Isikhipha ithelo. Na u6 years oqala kufuneka sisondele kakhulu kumama. U6 years wesibili kufuneka ubaba approach asondele naye. U6 years wesithathu isuke isiyobonizwe phandle. U6 years oqala yazi abazali bayo. Umuntu oqala emaziyo ibo uma bese kulandela ubaba. U6 years wesibili izazi yona ngoba ku6 years oqala ayikwazi ukuhlukanisa umfana nentombazana.
kudlalwa ndawonye. Kodwa once it is 7 years, ubona nje ingane lesifunda e-primary school, abafana bahamba bodwa, amantombazana ahamba bodwa. Kodwa once kuthiwe 13, then untombazana nomfana kuba khona ugesi ovelayo okuba interested to opposite sex. And lapho usathane etshala khona ama-land mines ukuthi bangafiki ku-6 years wesine. Right? Wesine. Adulthood. I-teenage stage le ngikhuluma ngayo, 6 years wesithathu. Ingane sibonwa yizwe, seyiqala ukuthomba, seyiqhakaza. Sebekushaya amakhwela abafana. Lezo zinto kufuneka zifundiswe ekhaya. Wayestrain umama siseseswini. Leyo nto iyavunywa ngodokotela nama-psychologist. Ukuthi umntwana eseswini is fully aware of what is happening kulo mzali akuyi. Uma ngithukuthela umntwana uyayizwa lento. Uma ngilalela ingoma umntwana uyayizwa eseswini. Umntwana aka-connect kumzali nge-umbilical cord, which is physical kuphela. Connecta nange-psychological cord. That is why uma ngabe ucommit i-abortion, so psychologically uba affected. Our affected physical kuphela, we are affected psychologically. Ngoba beku soul to soul lo bekhona. Now, ube train uma siseseswini. Asikhonzisa uNkulunkulu siseseswini. Angavumi simcontrol siseseswini elokho alisa ubaba wethu. Uzubaba nje wengane sekunukela. Waye control umama lokho ukuthi asengangizuzwa ngawo. This is your father. That is biblical. You know? The first day uma sizalwa umama wayenza ivow before God. Njengohana ukuthi inkosi ngiyamnikela ungowakho for the rest of his life. That is why all 4 boys ekhaya and the girl sisiniswe sonke akekho adabula. And mind you, there is no substitute for a parent. Uyayazi Satan ayenzayo njoba andisa amasingle akabunjwanga ngeseed of a single parent. Ubunjwe ngeseed yabantu abawu2. La kuye kukhona into efuna ubaba wakhe. Because kune sperm cell esila kuye. Kunama chromosomes aphuma ku sperm cell sikayise la kuye. That is why noma nizwani nina kodwa umntwana uyafuna kunibona nobabili. You understand what I'm trying to say? Njengoba ngisho nje sizama sinike interest. Yabona lento ngingene kuyo bengayiplaneli ukuthi ngizongena kuyo. Bengikhuluma nje ukubaluleka kwefamily. Kodwa nje ngiyanivezela nje kancane. Uma kuthiwa ke singena esikoleni sokukhuliswa kwabantwana. But they are not wiser than you. Because they don't have experience, bane knowledge kodwa banayo experience. Noma ngabe umuntu ongakwazi ukukhuluma isingisi kodwa mangina 81 years ngewisdom ngiyamhlula umuntu ono 25 ewuprofessor. Khona la engimhlula khona. Ngoba yena une knowledge mina ngine experience. Kodwa igugu labadala inwele zabo ezimhlophe. Usukuhleli ne library endlini, mawuhleli nomuntu olapho 70 60 kuyali. Abantwana babekhula ugogo baxoxela izinto. Manje ugogo namhlanje TV. Oh, bold and beautiful, no days of our last. Abantu bethandana balahlane thandana omunye ingane ibuka lonto and ingqondo yengane ifaster ukubamba into ngaphezulu kwengqondo yakho. And ingqondo yengane yakhiwe ngendlela ukuthi ifuneke into eyibonayo imimike ilingise. Ingane izalwa ine page elimhlophe engqondweni, ready to be written on. Uma ungabhali wena mzali engqondweni yengane bakhona bazobhala, nothisha abangakholwa esikoleni bazobhala, nabangane aba-wrong bazobhala. Sibhekene nomsebenzi omkhulu njengabazali. There is no substitute for father figure and mother figure. There's no substitute. So kusemthandazweni ukuthi izinto ezinje nizithole systematically. Hallelujah.
nizithole kahle sisuke na uma sokukhuluma ngikhuliswa abantwana sisuke na eswini. And uzobona ukuthi it's not late noma ngabe sino 18. Sibuke noswazi ukuthi ligcina phi. Sibuke noswazi ukuthi lenzani emntwaneni psychologically. Hayi rod of correction. Rod of correction ningizwe. Nangithi rod of correction identifywa. Ngoba abazali basebenzisa i-abuse not i-rod of correction. Ashaya umntwana ngesidikiselo sebhodo. Amgqema ingozi ethi uyamcorrect. That's not a rod of correction. That's a rod of abuse. Umama wayethi asizikhe thina inswazi zingalingani. Wena umdala mina ngifirstborn ekhaya ikalingana nawe uzofika phansi. Yabona? Ebese ke thatho lwami usazi angishaya ngosazi olukhiwe yimina. Wayiqala sifundele ivesi ukuthi uma sishaywa kukhululwa umphefumulo wethu esihogweni kuqaqwa ubulwa engqondweni. Mase siqede ukushaya athi asibonge uNkulunkulu ukuthi usipha abazali abasithandayo. Ngoba iBhayibheli lithi uNkulunkulu amthandayo uyamshaya. Ngoma ayishaya uNkulunkulu kwakungaliwa nathi wayisifundela ivesi uma nobaba baqede lapho mabethanda futhi basithengele uswiti as a sign ukuthi abalwe. Ngoba ingane uma ingakakwazi ukuzwa ivesi nokuba ikwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi ivesi uNkulunkulu almisa elenza ingane isheshizwe uswazi. Before isabe uNkulunkulu isenalento ekuthiwa ingqondo yayo isenalento ekuthiwa simplicity. Amen. Yeah, simplicity means your mind is not strong enough to control and to decide and to perceive and to use your own discretion. Ukwazi ukuhlukanisa izinto. iBhayibheli babiza ngokuthi abantwana from age 1 to age 6 abakwazi ukuhlukanisa i-left hand no right hand. Ingakho mayixhawula umntwana, wenzani? Kulokuthiwa hayi leso. Unibona nonke ukuthi ngixhawula ngo-right kodwa mayisekhipha yena ukhipha lesi. Ingqondo yakhe ayikakwazi noma ukuya esikoleni akakakuboni ukuthi kumsiza ngani. So kufuneka aqale kube khona ezomthusa until azi ingqondo yakhe ikwazi ukulalela nokuzwa mawukhuluma naye i-understand kukhula i-understanding. So i-understanding njengoba ikhula i-replacer uswazi. Njengoba livaliwe nje nakhona abalivalayo abanye banelokho zezuthu abanye balivala ngoba kunenkolo engenile ebizwa kuthiwa i-new age movement. I-new age inelento kuthiwa i-humanism ephakamisa kakhulu ama-human rights ngaphezu kwama-human responsibilities. Abantu isizukulwane sanamhlanje sidakwa ama-rights kodwa asikho responsible. Manje ke ibalance ngeke uyithole emhlabeni. Now uma ngabe ingane ingazange ithole not punishment as such but i-discipline ukuthi noma sefunda university ukuthi azishaye ngoswazi le-tear gas. Ngoba i-tear gas nama-rubber bullets asho ukuthi azange athole ithuba lokushaywa ngoswazi. Yena lo obethi ingane zingashaywa wayishaya ngama-rubber bullets sezimxakile seyishisa i-office likathisha omkhulu ngoba zayekwa. Then in prevention you fail to prepare, you are forced to repair. Let me repeat myself. You fail to prepare, you are forced to repair. Msumvumela umntwana ukuthi enze into ayithandayo menzise into ekufanele ayenze. If you have started by doing what you ought to do, you will end up doing what you want to do. You ought to go to school. You ought to rise up in the morning, njalo esikoleni. But ama results alokho akwenza ukuthi you work where you want to work. Kodwa if you started by doing what you want to do, you don't want to go to school. You want to go to cinema. You want to go uyobhema insangu nezinye ingane.
And then masumdala, you will end up doing what you ought to do. Hamba ucela amatoho. Ucela namawashing ukuthi washela abantu. Because you have to uzingane ezilala edlile. Because now kuzosiza lokho, and yamona contact engifuna siyibambe bakwethu. Enye izinto eyenza abantu banamhlanje bangasizakala iarrogance. Sibuke lento masikhansilisha abantu. Umuntu abe ukhanda limtshela okwakhe. Noma sebona ama facts enibekela wona ukuthi le decision oyithathayo is not going to work. Izokwenza izinto zibe worse sengidecide. Hawu. Uyemkotini nje na umkoti ngaphambili. Angiyayibona lonto. Ngicabanga ukuthi mina siyadinga ukuthandazela umoya namhlanje. Kunomoya oreleasiwe namhlanje, umoya werebellion. Yabo? Umoya okuba unruly. Umoya weanarchy. Yabo? Amakhaya namhlanje, that is why abantu namhlanje mabeshada, bashada bahamba oyihlalela bobabili eflatini. Angisho ukuthi wrong lokho. Shwi, bohlala bobabili eflatini. Akekho noba monitorayo, nokuba mentorishayo, sebebuka na bodwa. Makuvuka ingxaki, bathi wena uyabheda umthetho wakho. Akho nalento ukuthi ke beseduze nabazali, babakhomba indlela ukuthi hayi banana abantwana mhlambe for 2 weeks or for a week. Uthi yabona njengoba singine kanje kwenziwa kanje, nabo banamathele kubantu abadala. Ngoba indlela ibuzwa kwabaphambili. Manje uSathane vela kwenza ube usiyazi. So that is why i-divorce rate inyuka kangaka. Kufana nalento ekhulunywayo yamalungelo, yinhle nami ngiyayithanda. Umngami nje akadingi kakhulu amalungelo ngoba ngiyamgexabeza ngawo. Noma indlela engimtreata ngayo, I don't treat her as just property ngoba nakho ngithi ngimlobole. No. Ukumlobola kwami ngangathengi yena. Ngangibonga abazali ukuthi bangikhulisele ngoba yena kana price tag engayibeka kuye. She is too dear for a price tag. She is priceless. So she is not my property, she is my partner. She is part of me. She is the bone of my bone and flesh of my flesh. How near why? Now, manje indaba yamalungelo shame hayi ukhulekile nje uyawathola lapha endle. Nqwa. Into eyenza ukuthi uyabona mangabe ungena guidance, uyabona? Izinto zakwelo secular world eziningi azina ibalance. Zinama extreme. Uma ngabe ngacindezelanga to the extreme umuntu esifazane ukhululeka to the extreme. Azange zazi ne position yakhe. No, ngichaza ukuthi isikhathi siphila kuso namhlanje. Hey, kunzima namhlanje yazini Nkosi yami. Uyabona mawufunda izwi kaNkulunkulu, ufunda imfihlo zikaNkulunkulu, uzifunda ungagcini ngokuzifunde eBhayibheli, uzifunde nasendalweni. That is why I was interested in Sanda Kushata Nkosikazi to know if physical makeup yomuntu wesifazane. Ngoba we are diverse, which does not promote a division part kwethu and competition. Umngama akacompete nami. Hawu Nkosi yami. Ngoba lento injenge dovetail abake benza ke icarpentry. You see? uNkulunkulu wasidala ngendlela ukuthi our diversity promote immutuality. Ngisho ukwakhiwa nje i-breast le kumuntu wesifazane is symbolical of something very special. I-breast yomuntu wesilisa la nengalo zakhe zisho i-ministry ebekwe kuye ukuthi yena unike minister of defense. Unkosikazi uzifila secured uma esendodeni and a defense system right.
and kufuneke indoda izazi zonke indawo ama-categories of defense. Ukwazi umdefend umkakho, umdefendele even emotional. Azwele secured financially, secured mentally. Angacabanga kuze qhuma ikhanda uhleli urelaxile. Mphungulele umsebenzi. Noma ungifakazi nakho. I refuse ukuthi asebenze ngathi manje uyisigqila la ekhaya. Ngithi awubulala ngamuntu. Futhi ngesikhathi ngiyokulanda ke ngangiyayili kolanda isigqila, ngiyolanda unkosikazi. Yazi igama unkosikazi. Lisho ukuthi yena ungenza ngibe inkosi la ekhaya. Lento ngizokumunye ubaba le inkandla echaza amagama. Ngimbuza wonke amagama ngithi igama ithi intombi lisuka alichaze kuthiwa into embi. Hayi ebusweni man ngisheshe na kuthiwa into embi ngoba ayizuhlala la ekhaya. Njobe ikhula nje ukuhamba kwayo. Makuthiwa intombazane ububi into embi kodwa esazohlala nayo intombazane. Mayisikhula intombi. Hayi uyasishiya ke Nkosi yami njobe sehlosa kanje sehambileke lo. Negama umfana yonke lonto yabona ehlala ibaba kanti kuthiwa hobabazekayo. Amen. Kuhle ukuzazi izinto uzazi from the roots. So breast is a symbol of nurturing and comfort and warmth. That is why you told ukuthi kunesisho esithi oh baba they are builders of houses, but oh mama they are builders of home within a house. Uyena wenza kufudumala kube mnandi. Indoda nje ngesikhathi ishawa imvula lapha ihlangana nama iyazi ukuthi ngiya kwi-comforter, ngiya a home is a home ngenxa kamama. Umoya, that is why wamkelwa la ekhaya ukuthi wamkelwa ubaba is not enough. Sengathi ngabona owner. We've got many houses but few homes. Home is an atmosphere. Home cannot be built by bricks. Ungeza umuntu wena ethi ukhumbule ekhaya kanti indlu yakhe uyakhe ngamaplanga namaplastic ukuthi ngaphakathi there's a home within that maplanga. That is why ngihlala ngiyigadile lonto. I don't want to see my wife engemhle. Sengisho ukuthi ke ebusweni ngoba ngifuna ahlale eneme ejabule. Into engayisho sisanda kushada. Ngoba ngiyibambile isecret yokuthi ukujabula kamama kushusha umoya la endlini. Nilaleleni. That is why uAdam enobuhlobo noNkulunkulu ehanjelwa uNkulunkulu ebukilwane kusekhona negadi yaseEden edla ama-pages edla into ayithandayo onisha umhlaba wonke kodwa wabona uNkulunkulu akwanele. As a soul you need someone, but as a spirit you need me. Ngoba umoya womuntu umenza umuntu akwazi ukukhonektana noNkulunkulu kodwa umphefumulo wakhe udinga a partner. Ingakho kukhona lento ekuthiwa yi-soul tie. Ufica intombazane ithandana nesigebengu esibi and isigebengu siyayishaya kodwa le ntombazane inamathele kuzo. Why? Ngoba ukuhlangana kwabo physical sexually kwenza ukuhlangana kwemphefumulo wabo. Uyazibophezela kulo muntu. Noma ningaze nihlukane some pieces ahamba nawo. That is why usha uvalo mambone edlule. Ngoba izinto zakhe zila kuwe ezasala. Nento zakho uhamba nazo nje bedlula nje. Nayo nje leyo ndaba leyo uma Mahlaba uyibeka kamnandi. Leyo ndaba leyo iserious kabi ngaphezulu kuba secabanga ngathi. Akona nje ukujabulisana physical. It's more than physical lonto. Kangokuba abantu abakhonza Sathane bazi ukuthi injani lonto.
Uma uninitiate wakhona ujoina ukuba ube yi-Satanist, you have to sleep nompriest wakhona sexually. Because lonto yenza transfer. That is why 80% wama-prostitute abantu aba-abuseka sexually. And then ilast kamalume elale nengane yakhe yatransfereka kule ngane. Nelalela nonke nezole. Obana bathi hey webona lento masingazithola isonto lonke kuthiwa sithola izinto ezinje will never be the same again. Osakho. Yesi kunamagama mina ngenxa ukwazi khule kwazini ngibe indoda ekwazini. Delete kwi-vocabulary of my life in marriage. Njengoba kade ngilinganisa nje ukuthi ikhanda lakho linjani alithathi awumfazi walutho man. I cannot say those words ngoba ulwazi alingivumeli. See, ulwazi alingivumeli to be driven by emotions. Ngiyaxolisa mkambe ngithukuthele. Awu. No, I will not allow my emotions to drive me around. Ngoba ngesikhathi uNkulunkulu ewadala ama-emotions azange afake brain in those emotions. Ama-emotions cannot think. Abezwana manje. Ngithi ama-feelings akho cannot think. They feel only. So if umuntu ojwayele ukuthatha ama-decisions out of your okwenza izinto oregretayo thereafter. Ubona uma uthukuthela ngempela ngisho mama nendlela ayithatha ngayo ingubo ewardrobe efaka esuitcase esehamba la ekhaya uyithatha ngezwe akusakhona nesikhathi sokufolda kahle amahembe uvela thatha phose phakathi thatha phose phakathi athi ngedola akafuni nosizo lakho ngiyakutshela hey wena noma kade ezothi awungibambisi isuitcase elikhulu elino blanket phakathi ulibambe yedwa athi nehluzu zakhe. ngoba i-short temper ngoba i-anger esemntwini ongenayo balance of understanding, it's a temporal madness because ama-emotions can block you ungacabangi umthambo ocabanga uyayema kufana nomuntu esisanganiswe umfana yabo uyayeka ucabanga abala indleko uthi hayibo nje umfana njalo akasebenzi ufunda isikole I'm a virgin yabo mayise sanganiso uthando ucabanga ukuthi uthando kanti ama-emotions you see kama nalo mfana akakuthanda is lasting you. There's love, there's difference between love and lust. Lust is selfish, love is self-sacrificial. Lust is never satisfied. Lust is never satisfied. Umgodi ongagcwali ngeke uyisolve lust ngabafazi abaningi kwahlule kuDavid ena 70 wathatha umfazi womuntu okukuphela kwakhe futhi awushadiswa ilast ngoba umshado awuyicimi ilast. That is why ama-client amaningi ama-prostitute ngabantu abashadile, amadoda ashadile ngaphezu kwama-single. Seyishayile. Hallelujah. Sikaniphethi njalo nibuke njalo sisebenzisana kanjani uma Mahlaba yabo? Yabo? Senza exactly into yasho uNkulunkulu eGarden esethini. Lithi iBhayibheli wabusisa bobabili wathi zalalana nande niwubusa umhlaba niunqobe nobabili. Into nje esiqhubha ngayo selokhu kusaba yithi. Sabona futhi ukuthi problem ayikho kwezi endweni ezisifika la emshadweni. Ikithi indlela esiresponda ngayo kuzo. Hayi Nkosi yami. I-problem is not a problem ekufikelayo. I-problem i-response indlela oresponda ngayo. Iqala lapho ke i-problem. Ha Nkosi yami. Ngoba lento wena okhubeka kuyo uyenza i-stumbling block. Omunye ufike ayenze stepping stone. Kuya ngokuthi uyibuka ngayiphi i-attitude. Nisekhona sesizothandaza bakwethu
Angivalelana nje. Kubalulekile ukuthi wazi ukuthi umshado unama levels. Level number 1 is spiritual level, and then legalistic level, and then physical level. Amen. Ngesikhathi nivumelana ngothando kusuke kushadiswa abantu abangaphakathi abangabonwa befaka iring engabonakali, which is called love. Jesus Christ. And the marriage officer enhlanganisayo naye ayibonwa igama layo uJehova. Ngesikhathi umfundisi senhlanganisa la nizokwe senhlangene spiritual. So nisenhlanganisa legal. And senayiverbalize lento. Seningena kuma vows. Ngenxa isikhathi ngeke sawakhuluma ke isikhathi asavuma. Ubone how serious lento oyisho ngathi usho poem. Ningilalele ukuze nizwe ukuthi serious interpreter lento enisuke nisho phambi komfundisi. Now, and then bese kuba level yokugcina eyisil esilisha lama levels awu2. Angiyibona iphasela mayithunyela. Iqali iboshwa kaningi, iboshwe mhlawumbe ibese khalbothini. Ebese iba sephepheni elisongwayo, isongwe ngephepha. Ebese iboshwa ngentambo, bese kuthelwa ikhandlela, ikhandlela lithi ayibe safe, ayingaqaqwa. So the physical unity yabantu abashadile, that is why uNkulunkulu wayefuna ngifuna nibambe lento, uNkulunkulu wayefuna ukuthi abantu bazigcine baze bafike emshadweni. Ngifuna sibambani lo ndawo ngoba umshado uyona icontract noma beyibiza ngecontract abomthetho ungaphezulu kwecontract uyicovenant. So icovenant is more binding ngaphezulu kwecontract. And the covenant ayiqhubeki without the shedding of the blood. That is why ngapha ngasentla eAfrica abantu mabeshada babesikwa la kwi-palm of their hands, omunye asikwe la bese behlanza izandla ukuze igazi mase liphuma lapha liphume selilodwa. Bese kuthiwa ke ukuhlukana kwenu kubiza ukuthi nife. Uma ngeke nikwazi ukuhlukanisa leli gazi njengoba selimixile, ansebabili senimunye. Now manje uNkulunkulu wenza ngamabomu ukuthi umuntu wesifazane abe necurtain, abe nehymen, emgcine evaliwe, abe insimu evaliwe engangenwa nombani kuze kufike uMr Right avule lelo curtain bese kuba nama drops of blood asilisha icovenant. That is why ngesikhathi sakhuthalelwe indaba yokugadwa kwamantombazane divorce yayingekho. Now njoba ingasahlonishwa nje indaba yokugcina komuntu wesifazane eyintombi nalo wesilisa naye eyinsizwa nsi. Now ngoba bajwayele phela ukuhlangana baxabana bahlukana. That is why manje kulula nasemshadweni ngoba into ekade beyiqhubha ngaphandle. Now sikubonge ukuthi thina esisindisiwe ngifuna nibambele ke manje sesisizwa yigazi kaJesu. Yilona manje elithatha indawo yaleli gazi befuneka liphume uma labantu behlangana okokuqala. Lo edabula indwangu, edabula curtain lokuqala engokuqala ungenayo. Niyezwa ungokugcina futhi. And babiyelwe emshadweni ukuze bangaphumeli ngaphandle. So akulula umuntu wokuqala bazongifakazela abantu besifazane Nkosi yami bengakhuluma inhliziyo bayibeke phezulu kwetafula. Usiza ukuthi sebesindiswe manje okudala sekudlulile. Kodwa uma ungakasindiswa awumkhohlwa umuntu owaqeda umuntu ombakho. Uyahlala noma emveni kwalokho ngoba nethandane ezu10 emveni kwalokho. Kodwa lo kuqala uyanamathela kuwe. Ngoba uyena wadabula curtain. Hayi Nkosi Jesu. I'm trying to make you how serious family marriage is. But praise God, uma uwamkele uJesu uvala lesasikhala. Sebefanga la seal ebefanga beyenziwe yileli yagazi lokuhlangana ukuqala kwenu. And kwaJuda yayihlonishwa kakhulu lonto. Nangesintu bihlonishwa lonto. Ize intombazane
Kunezinto esiyicabanga ukuthi zi-physical kanti zinento ezenza spiritual. Oh, ukuthi cishe ngakhuluma enye into manje. Ngikhuluma? Jesus Christ. Umuntu oyintombi qala. Ubuntombi nobungcwele kwakuyinto efanayo. Ukuthi nje akayazi indoda kwakuba into ejuleka. Ngikhule mina ngibonisa isimanga. Ukuthi uma ngabe mhlambe omunye elimele noma kuzothi nje kwakunendawo ezingakwazi ukuthi umuntu adlule kuzo noma angene kuzo uma eke waba nomntwana engakashadi. Kodwa intombi idlule kuzo. Angazi ngiyibeka kanjani lento. Ngiyayeka lebe ngizoyisho ngoba nangimongcwele ngithi ngifuna ukuyishada umongcwele awume isikhathi asikafiki sokuthisha lonto. Kodwa ijulile ikhomba ubunzulu balento thina sithi physical. It's beyond that. That is why abantu behluleka kangaka emshadweni, because umshado is a mystery. It's one of the wonders of God's creation. Kuthiwa ukusuka kwendoda iye emntwini wesifazane eqala sebebadala kodwa ukuhlangana kwabo nokusondelana kwabo kube closer than abantu akhule nabo. That's one of the mystery and the wonders of nature. Lithi iBhayibheli kufana nokuhamba kwenyoka ikhuphuka esihlahleni kodwa ingenazi inyawo nezandla. Into ngeke uyi-interprete ukuthi yenzeka kanjani ukuthi uzibone usunamathelene nomuntu uzibone esesondele kakhulu kuwe ube nesibindi futhi sokukhumula phambi kwakhe ungabi namahloni into ngeke uyenze kusisi wakho umshela ibele noma wakho qonqo yimina wethu Dumsana hayi kahle manje ngisaqoqa angiyibona into njalo kodwa lo muntu ohlangana naye senamabele unesibindi so lithi iBhayibheli Adam no Eva babehambaze bengenamahloni. That's one of the mysteries of marriage. Into ngeke uyithathe nje enza amagende kalula nje sekuthi hayi sesibona ukuthi ngcono sihlukane kanjalo nje hayi kona lonto no akona ukujoin a factory no siyaxolisa abazalwane ukuthi sidlule bafowethu no dadewethu ukuthi sidlule esikhathini ebesibekiwe ukuthi siyaphuma ngaso kodwa ke singavala manje. Kodwa ngizama ukuthi ngiwaqinisele ama levels. Spiritual level uNkulunkulu is a marriage officer. Legal level umfundisi is a marriage officer. Physical level lapho kwenziwa khona isili ke manje umbhede ongenacala ukuhlangana kwenu sexually umbhede umfundisi lo marriage officer enhlanganisayo uNkulunkulu nomfundisi wesonto nombhede ongenacala abefundisi laba abahlanganisa abantu ababili. Nkosi yami la you are one spirit. Guess what? La kwalegal ni okwami kwakho kwami. Lapha kwa physical you are one flesh. Nilale? Yeah. And njengoba kuthiwa you are one flesh la kule gama elithi flesh kukhona ama feelings ama emotions. Kusho ukuthi ke manje once nihlangane ngokocansi you become one ngoba there is an exchange, you see, enzekayo omunye engena komunye they become one, and then that fusion akuyona eyomjolo. This is not child's play. That is why uNkulunkulu fornicators and adulterers will be judged. You know, it's a serious thing. It's a very deep thing. It's more than physical. It's deep. Hallelujah. Yes. It promotes unity amongst the two. You are the closest person, the most intimate relationship ever. It portrays how deep is unity between Christ and church. Amen. There is no person who can be, even your children cannot be as close as your wife. That is why kufanele bengangeni phakathi kwenu nobabili. Kungangeni noma wakho phakathi kwenu nobabili. Kungangeni nemoto ngoba inganixabanisa azasho noye nomunye athi selokhu afika le moto la ekhaya asizwani. Hey Thixo wami le moto.
ngoba ungaphasobhile imoto iyaba umfazi wesibili. I'm telling you. Make sure ukuthi omunye akamsusi omunye kwi-position, kwi-rightful position. That is very important. Ngicela sime ngezinyawo sonke. Obana bathi khona esikuthola kulezi zinto ezikhulunywayo. Ngibona izandla. Obana bathi as long lento isaqhubeka we cannot miss it. Ngophela okukhulu ongaphezulu kwalokho okuzayo okungaphezulu kwalokho yethu esikhuluma. Ehlisana. And njoba senze nje we are making you teachers. Sifuna lento ingapheleli kuwe, hamba uqoqa abantu abathile abashadile ubaphokozele lento. We are making leaders out of you. Sifuna lawo uhlala khona uziqoqela abantu uthi angifuni ukuyizwa ngedwa, angifuni le building material ngakhe ngedwa ngayo. Ngiyamazi umakhelwana abahleli kahle. Kwembula kwembese emshadweni wabo. Mayingathola lamaqiniso nokho ngaba khona i-change. Mawuzibona ukwazi ukukhuluma kahle, ngcono ungene endlekweni umthengele icassette. Azizwele from horse's mouth. You understand what I'm trying to say? Nethenjiwe izulu. Siyanibonga, sibonga uNkulunkulu ngani ukuza kwenu la. And ngifuna ukuthi nazi ukuthi nale mali le ye-registration, it's not just imali yokudla. Kodwa ixubene nokuthi ibe imali ezothi lo msebenzi awuqhubeke phambili. Kusupportwa usakhe ekhaya. Ukuthi mawakhiwe amakhaya eMzansi Afrika. Iphume imishado e-ICU ingene labor ward. So ngikhanda othisha, sikhanda othisha lo noma Mahlaba abazophuma bayofundisa izinto abazizwile bayokwakha abanye ngazo. Ngizocela ke ubambe isithando sakho. It's a point of contact lento eniyenzayo yokuthi lento ezikhulunywe la maziqale zisebenze empilweni zethu. And bazalwane kwamanye ama sessions azayo sizokwesihlukanise namadoda, sikhuluma namadoda, omama bangene ngale noma basalela, sikhulume singokwahlukana, umama Mahlaba akhulume nomama, mina ngikhulume namadoda. Njengale ndawo nje ethi iyini role kaBaba emshadweni, iyini role kaMama emshadweni. Ngoba kuyenzeka sisithole sesishayisana khona la engasayazi umuntu role yakhe. Hallelujah. Kanti lento ihamba njengabantu begijima, yilo ugijima ku line wakhe. Bonke labantu babheke ukuyoshaya intambo. So dlale yakho indima. Ungathi ngiyema ngoba nalo umile. Ngoba uma sekufika isikhathi sokugcina uwena ozothi give an account ukuthi uphathe kanjani umshado wakho. Malibonge igama lenkosi. Akube umthandazo wakho ukuthi Nkosi ngikuzwile ukukhuluma nami.